Sikubingelele kuyona iBlack Life TV kama noNhlanhla umameli wakaZondi. Kanti-ke njengamanje sikuyona uhlelo lethu lumnandi kakhulu. Sisho kamnandi sithi sikhipha izimfihlo. Sinosisi wethu osivakashelile la. Sifisa ukuzwa ukuthi yona iphi imfihlo yakhe azosivundulela yona-ke namhlanje. Suku nosuku hlezi linezalo asizweke ukuthi usisi ungubani uqhamukaphi nanokuthi yini asiphathele yona namhlanje lethu. Sawona sisi unjani? Yebo mama njani? Ngiyaphila. Usisi uqhamuka kephi nendawo? Noma ungazisho, noma ungazisho igama lakho kukwena. But mina nje ukuthi uyasaba ukuziveza ukuthi ubani? Kukwena. Mina ngiu-Amanda ngiqhamuka eChesterville. Yebo. All right. Amanda uqhamuka eChesterville. Iyona iphi imfihlo yakho ofisa ukuyivundula namhlanje? Imfihlo engifisa ukuthi iphume namhlanje ukuthi lento sengihlale nayo isikhathi eside. Umngani wami ekade washona. Ebulawa boyfriend yakhe. Umngani wakhe kade ashona ubulawa boyfriend? Yebo. Okay. So manje umngani wami bengihlala naye isikhathi eside ayikho into ekade engangitshela yona bengazi ukuthi bayajola bayathandana lokho ku serious bayakhiphana. Then umngani wami futhi ephinde ebe nomunye futhi eceleni akajola naye. Okay. So okusho ukuthi usejola nabantu ababili manje ngesikhathi esisodwa. So lo munye uyaziwa ke siyamazi ukuthi ujola naye ke lo munye akaziwa uyayifihla mawukuthi umfana mhlawumbe uhamba ngokomsebenzi owenza njani esale ke ebamba ngapha ke lo munye ke lo. So wagcina ubani usebulala omunye? No, ubhuti wasefika wafika waqala kumina ke ebuye emsebenzini then mayefika lapho ke wangibuza ukuthi umngane wami ngamtshela ukuthi usendlini yakhe wathi akawabamba amakhozi akhe then kwaphoqa ukuthi ubhuti ehambe endlini kantombazane intombi yakhe ebuye emsebenzini. Yeah. Mayefika endlini umfica unenye indoda le boyfriend akamchisela nayo. Yo. Nami ke ngazama ke ukuthi ngimvimbe ubhuti ngoba phela ngiyazi ukuthi ugel vele ngale unomunye umuntu. Yeah. Yabo ngazama ukuthi ngimvimbe wangavimbeka ubhuti wahamba waya khona yobona intombi yakhe akade ayigcina. Mayafika ke ubafica abanquna embedeni shuthi nje kwenzeka leyo nto ke wangakhuluma lutho ke yena ke wabadubula nje bashona ngaleso sikhathi. Wabathatha wayobambela somewhere endaweni nje enye ngapha wabagqiba. Manje lento ngiphile nayo isikhathi eside angisakwazi ngisho ukulala. Ayikho into engikwazi ukuyenza yabo mangilele ngibona ngathi umngane wami uthi mngane wami khuluma. Ubhuti uyaphila njengamanje uqhubeka nempilo engathi akwenzakalanga lutho kodwa mina angikutholi ukuphumula. So wena ngeke nkathi kwenzeka lesigameko kephi? Mina ubhuti ngiyamlandela like ngiyazi futhi lapha yakwenzakalani. And ngiyamazi lona ukuthi ikhanda lakhe vela likho right ngoba noma bethandana makuthi lona ugela wrong ubuya amsethise nempama uyayithola yabo leyo nto leyo ngiyamazi. So umlandela uyakubona ukuthi uyamlandela? No, wayengangiboni ngaleso sikhathi. Wayengangiboni ngangicasha nje kwangempela. Wacasha nazi na ufike esigamekweni? Kodwa ngangamlandela kanjani ngoba kwayimina khona usuku la exaba nentombi yakhe khona ngathi ngiyakhuluma ngitshela ukuthi nami ngizongena phakathi kuleyo ndaba ke. So kwayimina ngiyamsaba iboyfriend yakhe ngiyayisaba. Ilabantu engathi bamasayikho kanje? Yeah, ngiyamsaba nje. Into engisolayo ngazi umbhuti wahlukumeze kakhulu noma kwenzakalana ngathi. Noma bethanda kakhulu. Manje ngizelana nje ngizocela ukuthi ningisize okungcono sihambe siye la abambela khona ngoba wabagqiba ndawonye nje bobabili. Manje ukuphumula ngikutholi ngifisa sengathi nami umngane wami ngakwazi ukuthi ethole iphisi bemthathe bemngcwabe ngendlela eright. Umndeni wakhe kade wawumfuna nami ngilokhu ngiphika manje lento iyangidla ngaphakathi angisakwazi ukuphila. Yabo manje angisakwazi ukuphila nje. Noma sengiyabi sengibona ngathi ngiyambona lana uthi mngane wami khuluma. Manje ngifisa nje ukuthi ningisize ngihambe nani namaphoyisa ngoba lo yamfana kwayena uyingozi. Maye ngathi uyathola ukuthi ngambone ngangibulala singakafikwa yilapho. Manje ngifisa ukuthi ke njengamanje ngathi singahamba siye khona sihambe namaphoyisa afika ambiwe umngane wami sihambe ke siye kube at least kubo uzothola iphisi right bamngcwabe kahle ngesizotha ngoba vele kade babemfuna futhi. Nobhuti athola into emfanele ukuthi akwazi ukujeza ngesenza senziwe. Yeah, ngoba manje yena ukhululekile okusho ukuthi lento vele uyijwayele. And yeah, I know ukuthi khona abantu baba Masai kuthola ukuthi bamthanda kakhulu umuntu afuna cheat ngoba wahlukumezeka omunye unezathu zakhe anazo ngaloso sikhathi. I do understand kuyaba khona lezo zinto lezo but ke kubalekile ngempela ukuthi kuyohanjwe namaphoyisa uze nawe ube safe. Njengoba usho nawe ukuthi umngane usiyafika ebusuku
akuhluphi ukuthi akakhululekile kusho ukuthi la ayikhona. yena kakhululekile ngoba kanye nami nje ukuthula angikutholi. Manje ngiyacela nje ukuthi ningisize ngempela ngoba manje lento iyangidla ngaphakathi, angisakwazi ngisho ukuphila. Yazi ngisho ngisebenza ngicabanga lento, yonke into engiyenzayo ngiyacabanga. Sengibona sengathi manje mina onecala sengiyisola mina manje kuleyo nto. Manje angazi ukuthi into engenziwa kanjani leyo ngoba nobhuti lona mangathiwa ngiyaphahluka kuyena ngiyamtshela ukuthi ngingakubona njalo. Sengiyasaba naye ukuthi engavele ngibulale, engabuye eze kumina engibulale. So manje ubani ufisa simfonele ukhulume naye? No, ngifisa ukuthi sifonele usisi wakhe, usisi umngani wami. Sifonele usisi wakhe, mhlawumbe yena uzokwazi ukuthi atshele abantu bakubo. Usisi kamngani? Yebo. Uyamthemba yena mhlawumbe ngeke avele abe too emotional hambe uyotshela lapha kabhuti ukuthi kunento kanje yenzakalayo? No, ngiyamthemba ngoba vele ubevele engazwani nosipari wakhe. Bebengazwani nje, ukuthi baqashaniswa yini angazi, kodwa nje usipari wakhe nje uthanda ukulu lenhlobo nje angazi ngayibeka kanjani lenhlobo elwayo enomsindo. Angazi nami umngane wami beyimela kanjani leya ndoda, kodwa nje ngiyazi usisi wakhe engakwazi ukuthi ekhulume nabazali bakhe konke ekuhambe kahle. Okay, so mhlawumbe nawe sisikwazi wayibonela kwizakho ukuthi hayi lo muntu lo akekho right vele for usisi wakhe. Asazi abanye abantu sineyiphiwe engafani. Umuntu kumsense umfile ukuthi hayi lo angimuzwa ngesimo sokuthi nokuthi. Kodwa ke simfonele usisi simuzwe yena ukuthi ucabangani ngalolu daba and ningabambisana kanjani ukuthi nilwile kanye namaphoyisa. Ibambe kanje. Hello. Hi sisi njani? Hello. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila ninjani? Sikhona, ukhuluma noNhlanhla from Black Life TV. Ngihleli la nomngani kasisi wakho. Usisi wakho yes, kunemfihlo umngani kasisi wakho afisa ukuthi akudlulisele yona. Njengoba usisi wakho kade nagcina ukumbona nje ekhaya. Oh, okay. All right, ngicela ubambeke. Hello, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ukhuluma no-Amanda, ngithi uyamkhumbula? Oh yeah, Amanda, yes. Kunento kade ngifisa ukukutshela yona, ukwazi ukuthi ukhulume nabantu abadala ekhaya. Yeah, yini le? Bengifuna ukutshela ukuthi njengoba umngani wami nje engatholakali kwayimanje, kahle hle umngani wami washona. I-boyfriend yakhe lo yaziyo nawe le nje lo ungayithandi nje yona yodwa lo yaziyo, sahleli ngangihleli nje endlini, wabuya-ke emsebenzini wahamba-ke wafuna i-girlfriend yakhe wayendlini, mayefica endlini wamfica ehleli nenye i-boyfriend-ke yakhe-ke, then waseyabadubula wahamba wabagqiba-ke. Manje bengifuna ukutshela lokho nje ukuthi ukwazi ukukhuluma nabantu abadala. Ngamanga mfethu. Ngiyaxolisa ukukhuluma lokho, kodwa nami manje lento iyangidla, angisakwazi ukuhlala nayo lento. Manje ngakujabulela ukuthi ukhulume nabantu abadala, okungcono kuhanjwe kuyiwe e-police station ngoba nami ngizelana nje ngizodinga usizo ngoba lo mfana ngiyamsaba. Ngisaba ukuthi uzongibulala ngoba ungitshele namhlanje. Ngiyamsaba nami, loya muntu uyasabisa mfethu, kade ayengisabisa, ngiyamsaba kanye nami. Ngicela bandla usheshe uhambe emaphoyiseni ngikholwa-ke lento ongitshelayo. Ngiyaxolisa bandla, ngiyaxolisa, kodwa ngiyacela ukuthi ukhulume nabantu abadala nje. Nami ngilana njengamanje, sosuka lana okungcono sihlangane namaphoyisa khanjwe at-least ayombiwa ngoba ngabona ukuthi wambaphi, kodwa manje ngiyasaba ukuthi ngizokhuluma kanjani ngoba lo muntu lona uyingozi. Angazi ngithini. Ncesi mfethu, Ncesi. Ncesi. Siyabonga sisi wami isikhathi sakho. Ncesi ukuzwa indaba ezibuhlungu kangaka. So njengoba usukhulumile nosisi uyamuzwa akasakhona nokukhuluma, sekukuningi kakhulu. So uzizwa njani? Njengamanje ngikabili, ngiyasaba
Angazi noma nami ngizoboshwa phela kuthiwa umuntu othule nendaba sometimes kuyicala. Yeah. I think kumele uvele ustikhe kwinto yaziyo, ukhulume izwi elilodwa, ubhale statement ekuyisona, ungashintshashintshi. Njengoba uchaza nje manje uqhubeke nalo daba njengoba lunjalo. Yabo statement sakho simezwini elilodwa ungashintshashintshi because in most cases abantu bake bashintshe eziningi. Mase icala seliyabalahla. So wena ungazi uconfidence ngalento une-confidence ngalento ozoyisho. So kuba lula kakhulu ukuthi udlulise lo myalezo ngaleso sikhathi ngendlela e-right. Yabo. So kumele ustikhe kulokho ozokuchaza njengamanje. Kube iqiniso usho ukuthi ngimile ngifuna umngane wami noma esengasekho kodwa akuthole ubulungiswa. Athola ukuphumula nje. Athole nokuphumula ngendlela ekuyiyona yona. Nawe mhlawumbe namaphupha ehle akwazi ukwenzana izinto zesizulu ngendlela e-right ukuthi alale ngokuthula. But it wasn't an easy decision, I know, for you ukuthi uze akekho umuntu ozokujaja awuthuleleni njengoba usho nawe uthi wawusaba ubhuti is uyingozi uyisayikho kanjalo. So I wish you all the best. Nihlangane nosisi amaphoyisa nathi futhi as Black Life TV we can also help you sina amaphoyisa ngokubambisana ukuthi lo muntu lo sihambisela agqitshwa khona ukutholakala ukuthi angcwatshwe ngendlela ekuyona yona. Yebo ngiyabonga. Babukeli be-Black Life TV senizwelileke ukuthi isitori sihamba kanjani. Sisebenzisane namaphoyisa, social worker, nabo bonke abantu abangakwazi ukuthi basize kulolu daba singenelele noma sisize ukuthi utholakale abantu abangakwazi ukuthi basize ngaloso sikhathi. So nje wena uqhubeke njalo kulona uhlelo lethu skipha izimfihlo yona Black Life TV. Do not forget ukuthi subscribe lapha ku YouTube wethu and follow us on all social media platforms khona la. Kanti I'll see you next time. For now, goodbye. It's the Black Life TV.